Ngiyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngiyanamukela ku-channel yethu Isikhathi Sezwe, la sihlangana khona ukuzocobelelana, sifundisane ukuqonda nokuphila ngezwi likaNkulunkulu. Lungisa inhliziyo yakho ngoba namhlanje sikhuluma ngesiguqo, your personal altar. Ukuthi siyini isiguqo? Kungani sibalulekile empilweni yomuntu? Sakhiwa kanjani? Izinzuzo zokuba nesiguqo. Hlala nathi ngoba sekuyisikhathi. Uvale umnyango, uthandaze kuyihle osekusithekile. Lokho kusifundisa ukuthi kukhona amandla ekuthandazeni ngasese. uNkulunkulu ubona nasemfihlakalweni. Amen. Kungani isiguqo sibalulekile? Sibaluleke kakhulu empilweni yomuntu wonke odalwe uNkulunkulu. Nazi izizathu zokubaluleka kwaso. Number 1, lapha uthola ukuthula nokuneliseka emoyeni. Isiguqo sikunikeza ukuthula okudlula ukuqonda konke. Lokhu kuthula okuthola kunesiphithiphithi empilweni yakho. Lokhu kuthula ukuthola kunesiyaluyalu, kune-confusion, kodwa uzizwe unokuthula phakathi. Isona sizathu sokuqala ositholayo esiyinzuzo oyithola ngokuba nesikhathi noNkulunkulu. Number 2, uyakhuluma nobaba wakho wasezulwini ngokukhululeka. Esiguqweni lapha nisuke ninobabili noNkulunkulu. Ukhuluma ngakho konke ofisa ukumtshela khona ngokukhululeka, ngaphandle kokufuna ukukhuluma ngendlela ethile mhlawumbe ukuze kuzozwakala kangcono. Lapha maninobabili noNkulunkulu uba uwena. Kufana nokuthi uyahlubula iy'mpahla zakho, akubona unjengoba unjalo uNkulunkulu. So i-benefit yesibili le ukuthi uyakwazi ukuzoba naked phambi kaNkulunkulu, ukhulume konke ngendlela yakho nangendlela ofisa ngayo. Amen. Number 3, uyakwazi ukukhala ubhodle kahle ngaphandle kokwehlulelwa. Masulaphana uyakwazi ukubhodla ukhale noma kukhona into engakuphathanga kahle, noma kukhona into obona ngazuthi wena ukwazi ukuyixoxa nomunye umuntu, but masuhleli noNkulunkulu lapha uyabhodla usho konke okufisayo. Omunye akalitholi nethuba, uthola ukuthi akanaye nomuntu akwazi ukuxoxa naye, but kwi-personal altar uyafika laphana uthukulule konke kuNkulunkulu. Number 4, uyakhula spiritual, ungena kwenye level ohambeni lakho noNkulunkulu. Number 5, ilapho ovezelwa khona konke ngempilo yakho ukuthi wawudalelweni, ama-gift uNkulunkulu awabeke kuwe, nokuthi yini evimbe impilo yakho, nokuthi ungawasebenzisa kanjani lawo ma-gift ukuseva uNkulunkulu noma ukusebenza ebandleni likaNkulunkulu, nokuthi yini engahambi kahle ngempilo yakho. Yizo zonke izinto uNkulunkulu akwambulela zona ngalesikhathi nihleli nobabili uxoxa naye, eyiveza kuwe. Amen. IBhayibheli lapha kuGenesise liyakuveza ukuthi uNkulunkulu wayehla njalo mase kuthambema ilanga ezohlangana nomuntu ensimini. Namhlanje usakufuna ukuhlangana nawe uNkulunkulu, azochitha isikhathi nawe. Uyakujabulela lokho, ukuchitha isikhathi nawe. Lapha kuMathewu 6:33 uthi, kodwa funani kuqala umbuso wakhe nokulunga kwakhe,
konke lokhu kuyakunezelelwa. So bazalwane, kubalulekile ukufuna ubuso bukaNkulunkulu. Isiguqo singenye sey'ndlela zokufuna uNkulunkulu, la uzohlala khona naye uzothi uNkulunkulu, ngifuna ukwazi wena, ngifuna ubuso bakho. And then ziningi izinto uNkulunkulu ayoyiphendula zemkhuleko yakho, ezinye ungayishongo nokuzisho ngenxa yokuthi wenze into yokuqala uNkulunkulu ayifuna ukuthi ifune ubuso bakhe. Amen. Sakhiwa kanjani-ke isiguqo? Mhlawumbe uyayibuza ukuthi okay fine, ngiyakuzwa ama-benefits okuba nesiguqo, ngiqalaphi uma ngifuna ukwenza isiguqo? Uma ungenayo indawo la ohlangana khona noThixo, iqale namuhla usenze isiguqo sakho. Number 1, khetha indawo ethule endlini or ekhaya la uhlala khona. If uhlala ekhaya kunendawo, mhlampe kunekamero, kunendawo ethule, iyona ongayisebenzisa ukwenza isiguqo. Let's say mhlampe uhlala ekhaya nebaningi and indlu encane, asikho indawo ongayithola, mhlampe ongakwazi ukuthi uspende isikhathi nayo, balinde balale. If ngo-3 ekuseni basuke besalele, ungakwazi ukuvuka ukuze ukhathi noma basiphi isikhathi sivumelana nawe, uvuke bonke besalele, kodwa bese uzohlala noNkulunkulu wenze kube isiguqo sakho leyo ndawo. Because engizama ukuchaza ukuthi awunaso isizathu sokungabi naso isiguqo ngenxa yokuthi uswele indawo. Amen. Number 2, beka isikhathi esithile esisodwa, either ekuseni noma ntambama. Wena owaza usuku lwakho ukuthi luma kanjani, so wena ongakwazi ukuyikhethela isikhathi, but asibe sodwa isikhathi ohlangana naso uNkulunkulu. Ake ngenze isibonelo, let's say usuku lwakho luba busy, usuku lonke luze luyoshona uzuyolala, mhlawumbe ubusy, mhlawumbe usuku lwakho liqala ngo-6 ekuseni kuze kuyolalwa-ke lokhu ube busy ungalitholi ithuba, and then ungavuka ngo-5, from u-5 to 5:30 noma 5 to 5:15, uthi lesi sikhathi ngesehlukanisele wena uNkulunkulu, yese-altar lami noma yesesiguqo sami la engizohlala khona nawe. If usuku lwakho uyazi ukuthi uma sekuntambama liba free, uyasithola isithuba mhlawumbe noma ngo-9, ungayenza ngo-9 ube isiguqo sakho, wena wazi usuku lwakho ukuthi lihamba kanjani. But engikusho ukuthi isikhathi asibe sodwa ozoba naso ngesiguqo sakho. Wenzelani na ukuthi nengqondo nomzimba wakho traineke, wazi ukuthi ngalesi sikhathi usuke uhlangene noNkulunkulu. And ngiyakuthembisa ukuthi amazulu asuke sekulindile kulowo ndawo ngaleso sikhathi ukuzohlala nawe, because sokuyinto esiyiphethini kuwena noma usuyijwayele ukuthi ngalesi sikhathi nje akwenzeki ngisuke sengihleli noNkulunkulu. Amen. Number 3, iba neBhayibheli, ube ne-notebook noma ne-journal. Isizathu sokuthi ube ne-journal kuwukuthi ngalesikhathi uchitha isikhathi noma uhleli noNkulunkulu, uNkulunkulu kunezinto ayidrophayo enhlizweni yakho noma ayishoyo enhlizweni yakho, akufaneke uyimise lezo zinto, akufaneke zikuluze lezo zinto, zibhale phansi. Lethe mhlambe uvuke nephupho ongali-understand lisho ukuthini, mangabe mhlambe isiguqo sakho sisekuseni usahleli la bese uyasho ukuthi uNkulunkulu, ngiphuphe into ekanje kanje and angi-understand. Mhlawumbe uNkulunkulu uzokunikeza ama-point 1 or 2 ukuthi mhlambe kumayelana nokuthi noma kumayelana nokuthi. Lezo zinto kubalulekile ukuthi uyibhale phansi, ungasho ukuthi hayi ngoba ushilo uNkulunkulu uzoyibamba uzoyikhohlwa ngenxa yobude bosuku nesiphithiphithi sosuku. So kubalulekile ukuthi ubhale phansi whatever uNkulunkulu akutshela yona ngalesikhathi sesiguqweni, noma whatever fika in your mind ngalesikhathi sesiguqweni, noma mhlawumbe usulifunda iBhayibheli lelo, mhlawumbe kube khona ivesi elithi stand out kuwena, mhlawumbe ufuna ukugxila kulona, uyakwazi ukuthi ulibhale phansi kuleyo notebook or ijournal. Ngiyacela bazalwane ukuthi uyijwayeze ukuba ne-hard copy yeBhayibheli, ube nalo eliphathekayo, lihle onalo efonini or ku-tablet or ku-laptop, kodwa iba nalo naleli elama-pages ozokwazi ukulivula. Lokho kuyakusiza because kuyakutraina nokuthi ukwazi ukuvula neBhayibheli, because sometimes iBhayibheli liba tricky. Uthola ukuthi kuthiwa vula kuHabakuk, awumazi ukuthi ungakuphi uHabakuk because ujwayele ukulivula on your phone noma on your gadgets. So kubalulekile ukuthi iba nayo i-hard copy yeBhayibheli, ulijwayele ukulivula, especially esiguqweni sakho. Uya ngokuyolijwayela nanokuthi ufunde wazi ukuthi incwadi ezikuphi zikuphi. Akukho nzima masukujwayele. Mangabe ngisakusho ngenzeka ukuthi kube nzima. Number 4 and the last, ubeka isitulo or icushion khona la esiguqweni sakho. So kukwena-ke ukuthi kuleyo ndawo usuyikhethile ukuthi uzoyenza isiguqo sakho, ubeka isitulo noma ubeka icushion or anything ezokwenza ukuthi ube comfortable, because
abanye mhlampe bayaguqa yes, but ukuguqa mhlampe omunye kuzokumsebenzela cause awuzile ukuzothandaza la ukuzobika udaba lakho bese uyaqeda uyasuka. Uzohlala nobaba wakho, uzoxoxa nobaba wakho. So uyadinga ukuhlala phansi cause uzobe uhlala umlalele, uzobe uxoxe random stories angayindawo just because usu-free, ukhululekile kubaba wakho. So uyadinga ukuthi ukwazi ukuhlala phansi ube comfortable, ube right, uzizwe ukuthi okay fine ngi-right-ke manje, and then bese uyaqala uxoxa udaba lwakho. Amen. Isiguqo asidingi ukuba sikhulu, kodwa sidinga i-commitment, inhliziyo evumayo, indlebe elalelayo, nokuzibophezelela ukuthi uzoyenza leyo nto, ungabisabheka emuva. Amen. Iziphi izibusiso ozitholayo or uzuzani esiguqweni? Lapho uqala ukuphila ngesiguqo, nazi izibusiso ozizuzayo. Number 1, ukuhlakanipha okudlula ukuqonda ngempilo nje. Bazalwane, ngakuchaza enough ubuhlakanipha okutholayo ngokuhlala noNkulunkulu nobabili. Akekho umuntu okwazi ukuhlala noNkulunkulu aphume lapho efana na before efika. uNkulunkulu ukunikeza this wisdom nawo osuke ungayiqonda ukuthi ivelaphi. Uthola ukuthi makuhleliwe nje noma makuxoxwa, abantu bayakuthemba ukuthi bazofuna kuwo ama-advice, and ama-advice ozobanika wona empilo. Nawe uthi uma usuwedwa uyibuza ukuthi wow, okay, uqhamukephi lokho? Izinto uNkulunkulu akukhulisa ngazo, ube naleyo wisdom evela kuNkulunkulu ongayiphiwe umhlaba, ongayiphiwe ukufunda, ongayiphiwe mhlampe nawe ukuhlakanipha kwakho, kodwa oyinikwa uNkulunkulu ukuze uzokwazi nokusiza abanye. Number 2, i-healing. Wena awusahambi ngokwakho ukuqonda, usuhamba nge-faith oyithole kuNkulunkulu. Like uyayi-understand i-backup onayo, uyayi-understand i-support onayo from kuNkulunkulu ukuthi you know what, akukho la engeke ngidlule khona. So lokhu ukuthola esiguqweni ukuhlala noNkulunkulu. Number 4, uyaxolela ngenxa ye-healing eyenziwe kuwe, kuba lula ukuxola. Abaningi bethu bazalwane, sithi noma sesikholwa noma sesimthanda uNkulunkulu, simthanda uJesu, but kube nzima
level ukukholwa bese ngishilo before ukuthi i-level yakho spiritual iyakhuphuka udlulela kwi-level elandelayo. So i-level olwe ngayo ekuqaleni akusiyo i-level olwa ngayo usudlulela elontuze estagini esilandelayo. So ukunikeza ama-strategies amasha uNkulunkulu nihleli nobabili nixoxa ninoba. Number 6, uNkulunkulu uyazambula ukuthi ungubani kuwe. uNkulunkulu zakhe ngaphakathi kwethu isifiso sokuba nesikhathi nawe nsuku zonke. Makube khona uguquko empilweni yethu ngenxa yesikhathi esisichitha esiguqweni. Babusise bonke ababukeli namuhla. Banike ukuthula, amandla nokusondelana nawe. Sikubonga sikudumisa egameni lendodana yakho Jesu Kristu. Amen. Uma le video ikusizile, sicela ulike, usubscribe and ushare nabanye. Hlala nathi ngoba sekuyisikhathi sezwe. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Ngiyakuthanda kakhulu. Amen.